Wengenza wethu ngibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngomsizi. Umculo wamaskandi nendumezulu yomcimbi emthandeni Summer Experience ezobe lapha ke noma ke ezobe lapha ngomhla ka5 kuJanuary ngonyaka ozayo noma ke ngo-2025 lapha ke eMkhaliphi Stadium. Kanti amathikithi aseqalile ke ayatholakala, abantu sebengakwazi ukuthi bawathenge lapha ke ko Ticket Pro uGeneral u100 bese kuthi uVIP ke u500. Sizwa ke umculo maskandi umthandeni edabuka phansi emdlesheni bilive izolo ichaza mayelana ke nale ndumezulu yomcimbi, phinde yaveza ukuthi ke iyaphaphatha ke kuba noma kuyiphathi mandla komasipala ukuthi bekwazi ukuyixhasa ke beyixhase i-event yayo izokwazi ukuthi ibeke impumelelo. Phinde waveza ukuthi ke akusikho ukuthanda kwakhe, kodwa ke ngenxa ke ingcindezi ayithola ke kubantu ukuthi naye ke akahlele umcimbi ozokwazi ukuthi ke beyojabulisa abantu. Kwenzeke lokho wanxusa ke abaphathi igwili omacaphuna kusale uze wamenshina ke nemeya yaseJozini ukuthi uyacela ukuthi ke mangabe kukhona uxhase ekwazi ukuthi exhaswe ukuze i-event yakhe izokwazi ukuthi ibe impumelelo, ngoba mangabe ehlela i-event ugcina ke sekhipha ephaketheni lakhe indleko ke zalowo mcimbi lo. Izindaba ke lezi lezijabulise abantu abaningi izolo abangabathandi ke bomculo bakamaskandi. Lokhu kuveze izolo ngesikhathi ke enze i-media briefing lapha epageni lakhe la ku Facebook. Mina ke sengiphuma nje ngifisa ukuthi ngizovola lokho nombono wakho uthi wena abangani ke ngalolu daba sihlangana lapha kwi-comment section. Khohla ucinzela usubscribe sola zonke izinto esiyiphostayo kuyona ke le channel.